nguShumayela uThabede waseKhwezi Lokusa. Sihlangene singamathempeli aphansi koMoses Sabatheni, senza umsebenzi wokumakisakhisana. Siyesondelane sakhe sishiye umnikelo kulelo thempeli, siphume siye kwelinye siushiye, basale abadala benkosi beqhubeka nomsebenzi wangaphakathi. Kodwa inhloso ngqangi akusiyo umnikelo kakhulu. Umnikelo siwusebenzisa njengento nje sobambelela ngayo. Inhloso ngqangi ukuzama ukwakha ubunye bebandla lamaNazaretha egameni leseluleko namazwi enkosi uNyazi ethi amaNazaretha wabe munye. Ukuze sizoba munye kofuneka sisebenze emsebenzi owodwa ngesikhathi esisodwa sonke, ukuze sizokwazi ukubona ukubaluleka komunye namathempeli akhona wonke. Sizama ukushumayela ivangeli lokuthula, ngoba ngesikhathi sisebenzisana sakha ukuthula okuzokwenza ukuthi kungabi khona isimo lamathempeli khona ukuthi asondelene kodwa abantu bakhona baphilelana ngokomoya, ngoba akusivangeli likaShembe. Siyayisondelane ke sikwenze sinikele, siphume. Namhlanje besisemfudumalweni, sizophuma sihambe futhi siye kwelinye ithempeli, sifike senze umsebenzi ofanayo esazolidumba. Kodwa siyesiqikelela ukuthi akuphambane imisebenzi yesekhethe, ngoba lokhu umsebenzi wokwakha nje ibandla ngokwaleso sigcinyana. Sizama ukwakha kodwa sifisa kukhule, ngoba siyakubona kuyasebenzela emathempelini la emfudumalweni kwakhiwe na ipulpiti yakhona. Sizofaka isandla nathi, sizophuma inyangeni ephele sasebongumusa ngale sasenhlalonhle. Siyahamba nje kanjalo, kodwa ke sihamba ngothando, ukushumayela ivangeli lothando nobunye phakathi kwamaNazaretha. Sesidlulile manje isikhathi sabantu la othola khona ukuthi bangamaNazaretha kodwa baphilelana ngokomoya, ngoba uNkulunkulu esimkhonza uyedwa, umsebenzi awenza phakathi kwethu wodwa. Simele ukuthatha isiphambano sifele isithembiso esasithenjiswayo. Sanibonani, ninjani? Igama lami nguLethiwe, ngingwakaVilakazi. Ngisabatha emfudumalweni thempeli. Sishaya uthando lwentethelelo. Lolu thando lelushaya amathempeli awu-6. Ihlala nathi imfudumalweni, iKhwezi, iBongumusa, iNzwabethi, iBongumusa, ngani noma sengishilo. Kodwa inhloso yokwenza lento ukuthi sakhe emathempelini esisuka kuwo, ngoba umuntu omuhle umuntu oshanela ekhaya kuqali bese yaphuma ke yoshanela kweminye imizi. Lento sibasize kakhulu abantu emathempelini abo abagcotshwa abathile emathempelini abo. Njengathi nje la emfudumalweni siyakha ipulpiti selizophela, sizosizwa yiyo kakhulu le mali. Imali esishayo singamathempeli, amathempeli afika nama-2,000 rand, okusho ukuthi masihlangene yonke kuba i-12,000 rand. Bese-ke sesishaya uthando. Njenganamhlanje nje ethempelini kwenzeke imali enkulu kakhulu, noma ngeke ngize ngikwazi ukuyisho. Kodwa nje siyabonga umsebenzi omuhle, sicela ukuthi uqhubekele phambili nalo msebenzi.